Ngicela ukuxolisa kakhulu nje ngokukhatha. Ngixolise ngokukhatha. Yeah, namhlanje sokhuluma indaba enkulu, sokhuluma indaba ethinta amaphupho. Iphupho ke libaleke kakhulu iphupho ngoba sonke sinedalwa zethu ezingafuni futhi nathi. Sinedalwa zethu ezikwazi ukubona inkinga before inkinga ihlasele. Zizame idalwa zakho ukuxwayisa, zizame ngamaphupho, zizame ngebonakaliso, zizame futhi nangemizwa uzwe ukuthi angayenzi lento, yabo. Bese wena ungawalalela amaphupho, ungayilaleli imizwa, ungayilaleli imicabango, bese ugcina ugaxelake. So njengamanje ke sizochaza wona impela ke amaphupho namhlanje ukuze kube lula. Inamba okwazi ukufona kuyona makhona iphupho mhlambe eselibuye kaningi uthi uyaziba liyabuya. Inamba ongafona kuyona ithi 079 813 0260 iyo le. Imanje nje namba bayafona. Ngokuthi ngisakhuluma ke ngizothi ukuzibaziba iyo le. 079 813 0260. Isession ebaleka kakhulu ke le esikhuluma ngayo namhlanje. Isession engakusiza lapho ukhona kade sekuthiwe ehlaba inkomo ezimbili, sekuthiwe buyisa umsebenzi utshelwa umuntu ongazi lutho. Uyabona? Kanti ngangayichaza le ndaba ngathi into emnandi ngento ethinta umuntu ongasekho. Umuntu ongasekho usebenza ngokuthi into omthembisa yona wena qinisekisa ukuthi lento oyithembisile iyenzeka. Ngenkathi mawuthe ngizokwenza umsebenzi ngoDisemba, makufika uDisemba uzoyithola imali lo umsebenzi bengabe uvumelekile, uzoyithola imali. Mangabe lo msebenzi ozowenza ngoDisemba ungavumelekile, mhlambe kunomsindo egcekeni, kuyadonsiswana endabadala ngeke bawu-enjoy umsebenzi, bayabona ukuthi uzolahla imali ngento engekho. Kuzothi mangabuso ufuna ukwenza umsebenzi loyo kuvele kulimala imoto, kuginqika imoto, noma kufa imbuzi, noma kufa inkomo, isign eyokuthi lo msebenzi ofuna ukwenza kunesimo esingalungile esikhona ekhaya. Yini ekumele uyenze wena? Kubalekile niwumndeni before nje uze uye kubantu abahlolayo. Hlalani phansi niwumndeni, uma ukuthi nibambisene. Hlalani phansi niwumndeni, nikhulume ngazwi linye. Nivumelane bese niyasithatha isinqumo, yonke into izohamba kahle. Bakhona abantu othi mase kuthatha isinqumo yedwa ethi lo msebenzi ngifuna wenzeke ukuthi bathina abanye akanendaba naleyo nto. Kodwa lo msebenzi ufuna ukwenza egameni lomndeni, kodwa ukuthi bathina abanye akanendaba. Lapho ke lo msebenzi usuke ungeke uze ube isibusiso ngoba khona bangahambisani naleyo nto. Uyenza ngokuthi wena ukhanda limtshela okwakho. Yingakho ngithi ke amaphupho ke nawo ayayifike amambi akhombise uginqika imoto, akhombise ujagwa izinja. Amaphupho akhombise idalwa ithetha, amaphupho akhombise mhlawumbe ulunywa izinja. Uyabona kunamaphupho akhombisayo njengamanje ubhekene nempi yemimoya. Uyabona? So bese umuntu ophilayo umphefumulo ohlangana nenyama ayi-ignorishe lezi zinto. Onebhadi alithathe iphupho lakhe aye kobuza omunye umuntu onebhadi futhi. Mhlawumbe usukhoyisiwe waphupha usentabeni engathi uyaphonseka phansi. Uyabona? Engathi uyaphonseka entabeni. Bese uyambuza umuntu onebhadi ongafuni ukubona uphumelele avela kwenza isilimo. Athi njengoba kade usentabeni uphonseka phansi ukukhula. Kusho ukuthi uyakhula. And ngokuthi nawe ugubezelwe yileli lifu elibhekene nawe, awuyibuzi ukuthi hayibo, uma ngabe ngisuka entabeni ngiyosakazeka phansi, ukukhula yini lokho noma ukufa lokho? Ngoba phela ngento emnandi ngephupho, iphupho likhombisa into ekuzoba lula ukuthi urelate ngayo. Uma ukuthi uma ngabe ngisuka entabeni ngiwa phansi ukukhula, shuthi noma ngiphupha ngidutshulwa phela ngebhamu, shuthi akona ukufa lokho kuphila.
ayenzi ke isense lonto ngoba uyakhonjiswa nazi izitha nazi into engalungile ziyakulimaza akukhohlisa umuntu and nawe mfethu uzukhohlisa uphuphe uye kongena emanzini angcolile ongeke uziwaphuze okusho ukuthi lamanzi oyongena kuwona uyawabuka ukuthi awanayo impilo kodwa uyiphupho uyongena kuwona uma ungena kulamanzi kwenzeka engena ngomlomo azofaka izifo ngaphakathi emzimbeni bese uyashona kulamanzi ongena kuwona kungenzeka ukuthi khona into eyingozi phansi akekho waziyo nawe awazi because amanzi angcolile uyabona kodwa mawuphupha uyongena emanzini kodwa clean lo uthule liphuphe lamanzi khona leli lamanzi angcolile khona leli lamanzi aclean amanzi noma ungawaphuza kuzophela ukoma uyabona uzoba nempilo ngoba amanzi aclean angcolile amanzi uma ungawaphuza uma ungasinka kuwona uyabona uzoba sengozini ngoba lamanzi awekho clean kodwa uyobuza kumuntu ongazili lutho ngiphuphe ngene emanzini angcolile uzovela athi hambe yothwasa asho umuntu ezakhululeke athi abantu abadala bakini bafuna ukuthi uyothwasa